Hallo Thandi, sawubona, sawubona. Em ngihlwelwe, ngihlwelwe. Ngihlwelwe bafowethu. Lapha engikhona kodwa ngiyathemba ukuthi niyangibona. Hello, hello Nokwanda ntombi yami. Sanibonani bafowethu. Sanibonani ngane zakwethu. Angisagijimile. Ngizothola nje ukukhanya la ngikhona. Kahle kahle bengithi lesikhathi siyongifisa siyongifica ngihleli nje endlini. Eh nginilindele hawu lutho kulelizwe lama truck avela anqume nje ashaye abawo stop and go kwasho ukuthi i-hour lenkulumo likaMsweli bengingaliphethe. Ngiyabonga, ngiyabonga bafowethu, ngiyanibona Sothole, ngiyanibona Nguni, ngiyanibona ingane zakwethu, awuzweke Mthiya mkhulu, ngiyabonga. Eh mfoka Khanyeza ongifundisa isithakazelo sagweza mfowethu nabo Mvelase. Eh Prince lesi sibongo sakho usijongo noma usijongo nabo Manzini ngiyabonga bafowethu. Ngeke ngibe mude namhlanje isizathu vele siwukuthi bengiyitshelile nje namhlanje ukuthi angiyukuba mude. Mhlambe nje kuyoba ukusho ukuthi kulamasonto azayo iziphi mhlambe ezinye izinto engizokwazi ukuyibheka sikhulume ngazo. Ah ngiyabonga kakhulu bhekani mfowethu ngani mfoka Gumbi ngiyabonga kakhulu ngane yakwethu. Cha hayi ningiqinisile mfowethu. Ngiyazizwa nami, ngiyazizwa, ngiyazizwa. Awusungangifaka ebuthweni. Usungangifaka impela ebuthweni. Ngiyabonga bafowethu. Na sawubona Gatsheni, sawubona mfowethu. Ngiyabonga Dunga lapho. Manje khona nodlomo lapho edunga. Noma umadlomo waselotsholwa kwaDunga kwaMathonsi. Cha ngiyabonga Sondiye, ngiyabonga ngane yakwethu. Diye mntanami. Hey wangikhumbuza lezo ikhathi. Hey madoda, hey. Kodwa ke kobuye kulunge bafowethu. Kobuye kulunge. Shall pass indeed. I can feel it. Sister Mbi, I can feel it. I can certainly feel it. Akukho kungadluli. Cha bafowethu anginibingelele. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngiyazi ukuthi lesi sikhathi beningilindele kakhulu njengoba ngiye ngadlulisela umbiko ezinsukwini ezedlule ukuthi namhlanje ngoyinikeza isikhathi ke ngizokhuluma nani mhlambe ke nilizwe nami ilaka lami. Ngiyazi ukuthi uma abantu bekhuluma amaphimbo abo uba ngabe elouder than elaloyo muntu kwesinye isikhathi ke kugcine inkulumo sekuyilena yalabo kuyibona abayikhandile leyo nkulumo. So ke ngithe namhlanje angizonikeza mhlambe kule series engiyibiza ngokuthi iyiqiniso elingembathisiwe ngoba liyahlupha nalelo lambathisiweyo liyahlupha. Ngithe nginitshele nje nginikeze iqiniso linjengoba linjalo. So ke kulamasonto ayishumi ukusukela namhlanje uma ubala nalela namhlanje injongo enkulu yami kuwukunazisa ukuthi kusuka kuphi kuze kuzofika la nanokuthi sibheke kuphi ngoba phela uNkulunkulu esasinikeza ithuba lokuphila kusho ukuthi uNkulunkulu usuke ethi asiqhubeke Sisebenze. Ingakho ngisho Isaiah sifundisile ukuthi makufika ikhathi lapho impilo isiqumba khona phansi, fanele siphinde sisukume, sithintithe, sibheke phambili. Usho kanjalo uIsaiah ukuthi asithintithe, sibheke phambili. So yilokho nje nami, yilowo moya engize nawo namhlanje. Ngikufundile ke futhi ukuthi awu kwesinye isikhathi ke kube nzima ukuyivukela, kodwa kube khona abantu odinga ukuthi bazokubamba, bakubambe ngesandla, bakuphakamise, bakunikeze nanamazwi akutshelayo ukuthi basakholelwa kuwena nokuthi uma ungasukuma la bazokusekela. Kusho ukuthi uma uthi uyasukuma, uqinisekile ukuthi bakhona abantu abakungqongile. Ngizoqala ngabombuso. Mhlambe kuzona zonke lezi insuku engizobe ngikhuluma kuzo, ngizolokhu nginikeza iupdate ngoba it's a very broad project lena yabombuso. Akuyona into eqala namhlanje, ngiyiqale ngo2014. Kuningi ke okwangenza ukuthi ngiyiqale le company yabombuso. Umbono wayo ubanzi kakhulu. Ngizokuthi nje janti okunye khona namhlanje. Ngo2014 ngesikhathi ngiyiqala, ngayibiza ngokuthi abombuso ngoba ngaleso sikhathi kwakugcwele emakhanda ethu, sasiba ningenyana esaba nethuba lokuthi sifundiswe udokotela uMiles Monroe esifundisa ngombuso. Ngamanye amazwi, ingqondo zethu ezihlakula, ezisiphula lokho kuthiwa inkolo, ireligion, enza ukuthi siqonde kangcono ukuthi yayiyini injongo kaNkuluNkulu ngomhlaba, yayiyini injongo kaNkuluNkulu nomuntu. Wasifundisa ukuthi lokhu kucabanga ukuthi iBhayibheli lingukuya nje enkonzweni noma ukuya esontweni, abanye bakubiza kanjalo, kuyoba ukuthi mhlawumbe uvuma izono, ngabe kufika lapho kuvunywa izono, noma ke kuyadunyiswa, kuyathandazwa, bese kuphelela lapho. Kodwa uDr Miles wasifundisa ukuthi kungaphezulu kwalokho. Empeleni imihla ngemihla simelwe, silindeleke ukuphila ngokombuso kaNkuluNkulu. Ingakho uJesu nabafundi bakhe bafundisa ukukhuleka. Phakathi kokunye abafundise kona, ubafundisa ukuthi abosho bathi, "Mawuze umbuso wakho, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini." Okuwukuthi shuthi lo mbuso esikuwo la emhlabeni mawufane nalona wasezulwini. Ukusebenza kwethu imihla ngemihla, ukusebenzisana kwethu, uthando, indlela esikhombisana ngalo uthando nokwesekelana njengoba nikukhombisile kumina, kube ilokho ongathi uma ngabe ucabanga ukuthi ezulwini kuyoba njani, kucace, kube isithombe esicace bha ukuthi kuyoba njani ezulwini. Ngayiqala ke le nkampani ngawo 2014. Ngangibe nenhlanhla futhi yokuthi emva kokuthi elinye lamabandla amakhulu la emhlabeni libone umsebenzi besiwenza lapha emsakazweni Ukhozi through uhlelo Listen to My Story, base befisa ukuthi ngiyofunda kabanzi ngehumanitarian ezweni laseMelika, ngiyobona ukuthi benza kanjani abazalwane baleli bandla, bafundisa kanjani abantu lokho kuthiwa i-self reliance, kodwa futhi bafundisa kanjani ukuthi osomabhizinisi yiliphi iqhaza abangakwazi ukuthi balibambe ukuthuthukisa umbuso kaNkuluNkulu uye phambili nokwenza ngcono impilo yomuntu. Lokho kwa-eda kakhulu ekuthenini noma kulombono wabombuso ukuthi impela abombuso abayukuba inkampani nje, kodwa sikuthathe thina ngokwemfundiso zika Dr Miles as a philosophy. Ngamanye amazwi, injula kucabanga ukuthi imihla yonke yokucabanga kwethu, uma sicabanga, sibheka imigudu noma sicabanga ama principles ayo le kingdom ayesifundise yona. Kuningi engizokwabelana nani asifundise kona nezinye zezinto eza asiya nazo njengeinselelo engicabanga ukuthi abanye abaningi bayoyikhumbula as I continue to share more about his teachings. Abanye bayamazi, bayangazi ukuthi ngumuntu ofana nethwasa lakhe ngoba sithwase kwimicabango yakhe. 2014 ngiqala lenkampani, ngayitshela ukuthi uma kufika lapho siyobe sihlanganisa khona iminyaka eyishumi, njengoba ngonyaka ozayo sizobe sihlanganisa iminyaka eyishumi, ngangifisa ukuthi okungenani kube kuney'nkampani eziwu-15 that are fully operational, fully functional ngaleso sikhathi, ngoba ngangithande noma ngangibuke kakhulu indlela lenkampani ebizwa ngokuthi uBidvest eyenze ngakhona. Ngangisithande kakhulu ibusiness model yabo as a holding company or as a group of companies. So umuzwa wami omkhulu kwakuyiloyo yokuthi lenkampani yothi imihlanganisa iminyaka eyishumi sibe sesilapho. Nakanye ke nakuba lena yeyinkukhu okuyi-subsidiary yaboMbuso Investment Group, which is a group of companies, njengoba sengike ngachaza, iyona ke ebeneshwa. Cabanga ukuthi yenziwa ukuthi noma yenziwa indlela eye yakhula ngayo, yabonakala iphakama ngayo, yayeseke iba nezinselelo ezibonakala zinkulu ke ngangobukhulu bayo nangangokuphakama kwayo. Sizathu futhi esenza ukuthi kubonakale kuba nezinkinga esiyethathi masihlangabezana nazo zankulu kakhulu, ingenxa yokuthi ngangingakuthandanga ukuthi kube inkampani yami ngedwa. Ngangifise ukuthi kube inkampani yami nabanye abantu ngayo esiyokhomba sithi nanku umlando esiwenzile. Zonke ezinye inkampani, njengoba ngichazile, kwakuyoba yezami nefamily yami, mhlambe nabangani bami, kodwa leyana yaboMbuso Poultry, aboMbuso Poultry Company, intention yami kwakuwukuthi kube inkampani eyoba nkulu futhi kube inkampani eyoba eyabantu abaningi. Iqiniso ukuthi nakuba namhlanje baye bathi mangabe bekhuluma ngale company noma besibheka besibuka kube sengazi ukuthi akukho esike sakwenza, akho nkukhu eke yaba khona, akho thambo elike lacatshwa lale nkukhu yabombuso, akho qanda elike lachobozwa kwathiwa liphuma eplazini lezinkukhu zabombuso. Indlela oyayuzwe kukhulunywa ngayo, abanye bakubalule bakufanise nebhanoyi, njalo njalo, kodwa ke ayikho phela into ongayisho kubantu ngoba abantu banelungelo lokuphawula nanoma ngabe yini abathanda ukuthi baphawule ngayo. Kodwa ke iqiniso liwukuthi ngangifisile ukuthi le nkampani ibe ngeyabantu. Bangihlulileke bakwethu abantu, lihle iqiniso. Ngababiza mina abantu, ngababizela, ngabamemela eRoyal Hotel ukuzobanikeza umbono obanzi wale nkampani, ukuthi uma nivuma nina sizoyihlanganisa le company, ngizoyiregister mina isubsidiary, bese emva kwalokho siya kubamela bayoseluleka, senze lokho okuthiwa i-memorandum of incorporation, eyobe iyisakhiwo esiyobe sichaza ukuthi uma thina sonke sesingena kuyo lenkampani siyokwenza kanjani lokho. Ngikwenzileke lokho ukusukela ngonyaka ka2021, kwaba iprocess eqhubekile kwaze kwaba ngonyaka odlule. Unyaka odlule lapho ke okugcine kuphumelele khona ukuthi leyo memorandum of incorporation ngokuyithumela kwa CIPC, lapho okulawulwa khona inkampani, igcine ivumelekile ukuthi ingakwazi ukuba ileso structure sengikhuluma ngaso. Structure engikhuluma ngaso kuwukuthi ufanele ukuthi phela ikhampani uma ngabe izoba nabantu, inabantu abaningi kanjalo, authorize shares ukuze kube khona ama shares ozokwazi ukuwanikeza labo bantu labo, ngoba ngeke nje kube ukuthi umuntu uyofika ngene nje ecompanyini kodwa kungachazeki ukuthi uzokwenzani ecompanyini. So isithombe esibazi kwakuyileso sokuthi bayogcina bonke beyama shareholders kule nkampani. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abaye babona ukuthi kwaqolwa abantu abakaze ekucabangeni kwabo bahamba baze bayibuza ukuthi yinenye ebesiyenza noma emzameni yethu yokwenza le company ukuthi iphumelele. Qiniso lukuthi uyabona ukuthi ezolimo nemfuyo la eSouth Africa kuyashiwo ukuthi ziyikusasa, ngoba ukudla lokhu ubonile ngesikhathi seCovid abantu bekubanga ukudla, isimo si kunzima kakhulu, futhi kubonakala ukuthi ngaleso sikhathi abantu babekubanga ukudla ngoba becabanga ukuthi kuzophela. So ke ngalesi sikhathi thina njengabombuso Besitshele ukuthi siyoba abafuyi abahlonishwayo eNingizimu Afrika nase-Afrika generally. Yilokho esasinakho, ilowo mbono owawukhona. Sifikelwe lezi inkinga nje, sasinalokho enhliziyweni zethu. Namanje ke kimina akuphelile, kodwa ke kuyiqiniso ukuthi ngiyobuyela emuva. Baningi nabantu abangisekelayo njengamanje, abangithwalile, nabangithwala nangezeluleko, bengikhombisa, bengifundisa ukuthi iyiphi enye indlela esingakwazi ukuthi sikwenze ngayo lokhu ngale kokuthi si involve abantu, ngoba nami gcine sengiba nenkinga ukuthi ayi, indlela abantu abangenze ngakhona, ngiyabasaba abantu. Qiniso nje liwukuthi yebo, abantu abangisekelile kulesi sikhathi abaye bakholelwa kakhulu, amehlo abo bawaphonse emuva, bakhumbula ukuthi kukhona okuhle engeke ngakwenza emphakathini waseNingizimu Afrika, noma ngingazange ngihambe ngendlela engangingafisa ukuhamba ngayo emsakazweni Ukhoze bese ngiwusebenzele iminyaka cisho eyi-14. Kodwa iqiniso liwukuthi eminyakeni yami yokusebenza kulowa msakazo ngasebenza, ngasebenza kahle, futhi ke ngasebenza ngobuqotho. Akukho engakwenza ngaphuma ngikwenzile. Yiyo inkampani yami le engangiyifise ukuthi kube inkampani yabantu egcine ingikhipha kulowa msakazo. Ngizokuchaza ke kodwa nakho kwamanye kolunye lweinsuku kuyona le series engizobe ngikhuluma ngayo. Uyokwazi futhi ukuthi yini eyangiqhatha nomsakazo noma yini eyangiqhatha no-SABC ngokunikeza ukusuka nokuhlala kuze kuyofika osukwini lapho ngaphuma khona, bese ngikutshela nanokuthi ngaphuma kanjani, balitreat kanjani udaba lokuphuma kwami kona lo msakazo wethu esiwuthandayo kakhulu. Angeke ngiyeke ukuthanda lo msakazo ngisho nanamhlanje. Kimina uyikho konke, ngoba ungenze ngaba yilokhu engiyikona namhlanje. Noma niyangazi namhlanje, noma namhlanje ningikhumbulile, ingenxa yokuthi ngasebenza, banginikeza ithuba lokuveza ikhono lami, banginikeza nethuba lokuthi ngiveze noma ngenze lokho kokuyipassion yami, ukuguqula impilo yomuntu omnyama. Ngizokuchaza okuningi ke einsukwini ezilandelayo, bafowethu. Namhlanje njengoba ngike ngachaza ukuthi angifisi ukuba mude, inkampani yethu yaboMbuso, aboMbuso Investment Group, inama subsidiaries. Ngizowachaza ngesonto elizayo ukuthi iziphi inkampani esinazo, kodwa lena yaboMbuso Poultry Company iyona ke inkampani engathi ingiqhathe nabantu, iyo engiqhathe nabantu. Ngangifise ukuthi kube inkampani abayothi abantu sathola isinkwa, sakwazi ukufundisa izingane zethu, sakwazi ukwakha imizi yethu. Akwangenzeka ke kanjalo. Ingakho ke ngithi namanje sisalokhu sibheke ukuthi siyokwazi kanjani ukuyiqhubekisa yona, ngoba iqiniso ke liwukuthi yona izoqhubeka. Njengamanje nje a short term plan iwukuthi sakhe ifarm ye broiler enkulu kakhulu enobuchwepheshe esibusosa kwenye yenkampani ezila eziseMelika, ngoba siye sabuka kakhulu esikhathi senze research ukuthi ubuchwepheshe bakhona buhle kangakanani. Kunenkampani engiyibonile, ngafunda kuyo elapha yana eBalfour, enye insizwa emhlophe inomsebenzi omuhle kakhulu lapha yana eBalfour, engiye ngathi mangiwubuka ngawuthanda kakhulu. Nathi ke siyafisa ukwakha i-farm, i-poultry farm ye-broiler, ekuyena esizoqala ngayo nje, eyisakhiwe esithi asifane nalesiyana. Sesikwenzile konke okufanele sikwenze, njengokuthi isakhiwo lokho kuthiwa i-structure siyokwakhiwa kanjani, ubani basinikeza nane-cost yalapho. Lobu buchwepheshe esikhuluma ngabo, lenkampani yasithumelela nabo. Ngenhlanhla ikhona inkampani ela eSouth Africa, ilapha yana KwaZulu Natal, okuyiyona abathe ila eSouth Africa ukuze ikwazi ukufaka lobu buchwepheshe bayo. Kusho ukuthi it's an accredited company ukukwazi ukufaka lobu buchwepheshe bayo as a distributor ekhona la eSouth Africa. So ke asihleli kukona konke enisilekelele ngakho. Siyazi ukuthi kakhulu umsebenzi omkhulu esinawo nesiwuthatha njengokuthi ke umsebenzi wokuqala, it's priority number 1, ukuthi angabi bikho umuntu esiyothi siqala sibeka lesi sakhiwo abesakhala ngokuthi kunemali ayikweletwayo noma azange sikwazi ukudeliver njengesethembiso kubona. Ngiyabonga kakhulu kinina ukuthi ningithwale kulesi simo ebengidlula kusona. Abombuso, iqiniso lokuthi bayikusasa, ngiyanikeza leso siqiniseko. Sonto elizayo ngizokwambulela okuningi ngalokho. Ngiyazi ukuthi niyafisa ukuthi ngikhulume ngeexperience yami nesikepe, nethimba leliyana lesikepe. Angizukhuluma namhlanje. Ngiyakuzwa Duma kude, ngiyakuzwa Duma kude, mfowethu, libambeke lelo qiniso yelakho lelo. Mina ngithe angibanikeze leli engibanikeza lona la namhlanje. Ngingakuchallenge futhi Duma kude ukuthi leli lakho ulibeke nje eceleni kwaleli lami, bese siyahamba ke inyanga ezisithupha nje, ulibeke la eceleni kwelami iqiniso, sibone ukuthi kubhekwephi naleli lakho iqiniso naleli lami engililethayo namhlanje. Ngiyazi ukuthi niyafisa ukuthi nginikeze iexperience yami nethimba labesikepe. Ngicela ukuthi ngiyibambe namhlanje. Ngizonikeza nje, ngizonithi nje janti namhlanje ke ngikhulume ngamaphepha kakhulu. Angikakaze ngizwe, bengiqala nqa ukubona iphepha lithatha udaba olu olu olulapha yana kwisikepe, ukusuka nokuhlala, ngoba uyabona ukuthi uma ngabe ubheka insizwa leyana yakwaHlongwa, uJohn Hlongwa welanga newspaper, iphepha lika Mafukuzela, uyambona ukuthi ube ne brief eclear. Uyabona iphepha lakhe lokuqala elaphuma ngomhla ka7, indlela akhulume ngayo lapha, kuningi ke angashayanga khona. Uzogeja vele mangabe ungazange ukhulume nomuntu okuyena indaba emthinta ngqo, uzogeja impela. Akakazi umama aze aye ayobhekana nethimba lesikepe. Ngiyafisa ukuthi ngikusho lokho, kwamphatha kabi empeleni ukuthi kubhalwe ephepheni ukuthi ngaze ngancengelwa uye umama, ngoba umama akakwazanga ukuya lapha, akafinyelelanga lapha. Kuningi ke ngiyokuthatha ngikubeke kodwa nokodwa nokunye nokunye ekubhalile insizwa leyana yakwaHlongwa okungashayi khona. Qhubekile wabhala lo mlisa iphepha alibhalile, engicabanga ukuthi sisanda kulibona nje sonke, lingiveza ke noma ngingazi nami ukuthi sifike kanjani isithombe lesiyana engasithathwa khona lapha yana enkundleni, sagcina sifikile kuye. Now uyabona ukuthi njengoba ngisho ukuthi kusho ukuthi waye ne brief ecacile umfowethu lo, ngoba ngiyazi ukuthi akulula ukuthi afike lapha. Ngiqinisekile impela ukuthi emlandweni wakhe nje angeke abalula ukuthi wake wafika lapha yana enkundleni, wayithatha naze wayithathela yena khona izithombe. Ngoke ngithi ngelinye ilanga mhla engixoxela, ngimbuza ukuthi yini eyamenza ukuthi alubukele kude udaba anentshisekelo engaka yokubhala ngalo. Bhalile lapha, isihloko sakhe sathi uyivumile izono zakhe zeyikweletu. Bhala isihloko esisho kanjalo. Angazi ke kusuke kuthiwa uvumi izono zakho, kusuke kukhulunywa ngani, because la sine business relationship nalaba bantu bonke abakhona. Yes, ngiyavuma ukuthi asaboni ngasolinye nabanye, kodwa akuliguquli iqiniso lokuthi ngesinye isikhathi sasinesivumelwano esithi siya sonke phambili. Uma sekuguquka lokho nganza kwethu, ngesikhathi kuguquka, akukwenzi kube yizono lokho. Kwakuyinto enhle eyayikade iqhamuka enhliziyweni yami emhlophe, futhi ke nganginemicabango nezifiso ezinhle nombono omuhle. Kwakungazange kwaze kwaba yizono ngokoku-understanda kwami izono. Ngingaziki ukuthi umfo kaHlongwa uyi-understanda kanjani izono beno benomhleli wakhe, ngoba phela nginesiqiniseko sokuthi umsebenzi onjeyana ngaphambi kokuthi uphume uyayudlule phambi kwamehlo neso lakhe umhleli. Iyabhala, wayibona ukuthi iyaqhubeka, ilokhu ibhalile nje insizwa yakithi. Very interesting ukuthi ngolunye lweinsuku uphinde wakufaka futhi kwipage lakhe loku Facebook, wafaka udaba olufanayo ngosuku lapho ngayizolo senisukumile ndlu yakithi, nakhombisa ukuthi kukhona okusha noma ifu elimnyama beniliphebeza ngaleso sikhathi, kodwa wangabhala, walanda udaba oludala lwangomsombuluko, walikhipha khona lapho. Ngabona ukuthi umsebenzi mkhulu, iproject ibanzi umfokaHlongwa anayo kulezi insuku. Ngibone nenye insizwa lapha kwisolezwe, nayo ibhalile futhi ukuthi uNjilo uthe akayingeni indaba yami. Le nsizwa ibiphupha ilele, ibe nephupho elibi ebusuku, ukuthi ungakhipha udaba ngesonto olusho kanjalo, oluthi uNjilo uthe akayingeni kaSibu Buthelezi, ekubeni kade kunenkonzo ngolwesihlanu eyabikezelwa isonto lonke, kunama poster abalokhu ehamba efakwa nakhona la ku social media, lawo ma poster emveza ubabunjile ekhona kubantu abazobe bekhona kuleyo nkonzo, futhi ewomunye wabantu. Ngoba umuntu mangabe senkingeni, bakwethu, akukhathaleki ukuthi wena umbone emubi kangakanani, uma abaseduze kwakhe bebona ukuthi uyawudinga umkhuleko, uyamdinga uNkulunkulu, ngisho ngabe kuthiwa ke usedinga uNkulunkulu to repent, ireality ithi awukwazi ukumvimba nokuthi angabasaya emkhulekweni noma uvimba abantu abafisa ukuyomkhulekela, because maningi ama reasons angenza ukuthi kufike isikhathi noma isidingo sokuthi akwenziwe umkhuleko kwenzela lowo muntu loyo. Baningi abantu abayikhungile namhlanje, abanye bayiphonsa emabridgini, abanye ba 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 bayidubula ngenxa yokuthi babengekho abantu ababasondeze eduzane babakhumbuza, kakhulukazi umuntu okholwayo njengami, ukuthi uNkulunkulu njalo washo ukuthi akakaze akulahle, and you need people to remind you ukuthi uNkulunkulu usakhona namanje, ngoba ikhathi ezinzima mangabe seyifika, abaningi bayakhohlwa, abaningi bambone sengazi ukuthi uNkulunkulu akasekho. Leyansizwa yayinesikhathi esikahle esiningi sokuthi ingafika ngisho nasenkonzweni izobheka ukuthi lo mcabango enawo ngoNjilo uyiqiniso yini, ngoba kusho ukuthi umcabango wakhe, isifiso sakhe lesiyana, kokufanele ukuthi ize ngolesihlanu enkonzweni eyayisenquthu izobheka ukuthi njengoba umcabango wami ufuna ukungiconvince ukuthi uNjilo akayingeni ekaSibu Buthelezi, akekho ngempela yini. And the amazing part ukuthi he actually addressed indaba yephepha, ngoba ukushilo ubaba uNjilo ukuthi bamfonela abephepha, wathi akezukwazi ukuphawula, ngeke aphawule ngalolo suku ngalolo daba. And ukungaphawuli angikaze ngizwe ukuthi kusuke kusho ukuthi, noma imeaning yakhona isuke isho ukuthi anginendaba naloyo muntu, kodwa ke itone yakhona izwakala ukuthi eyokudiscourage nje umuntu noma imuphi obengafisa ukungisekela kulesi sikhathi, ukuthi athi uma kukuthi ushiwe nawo njilo, njengoba besho bethi abanye, njengoba ibhalile lentatheli ukuthi loyo bengamathe nolimi, noma ngingaziki ukuthi yini amathe nolimi, waphela ubaba uNjilo, ubaba nje is a father figure to a lot of people, kimi nabanye abaningi, intsha eningi eyahamba iyobuza izeluleko kuyena, ngoba ubaba uNjilo akabajaji abantu, akabajaji abantu, uyabheka ukuthi ungadinga usekelwa kanjani kuleso simo leso osuke ukusona. So ke ngiyayichitha leya nkulumo, ngiyichitha ngenyawo zombili. Iyinkulumo nje eyayifuna ukuthi ihlanekezele iqiniso. Okungimangazayo ukuthi iphepha eliphume ngesonto, inkonzo kadingo lesihlanu, hawu, ayikho nje nento esibuya kuwe ukuthi noma ubuza abantu akade bekhona. Phela nangu uDlamini upostile lapha neveza ukuthi inkonzo ibe khona, futhi ke ewuletha umuzwa ukuthi kuhambe kanjani. Ubungambuza nokumbuza ukuthi ube khona yini uNjilo, athi namazwi kaNjilo. Leyo nto leyo ibalulekile kakhulu, ngoba isuke ikhomba ukuhlakanipha, futhi ikhomba nanokuthi laba bantu abasebenzayo bayi-understand imigomo elawula ubuntatheli babo. Kunensizwa engifisa ukuthi ngigcine ngayo nje okwanamhlanje. Umfoka Mahlobo, uThulani Mahlobo, bhalile leyansizwa ngomhla ka14. Angithandanga ukumphendula ngesikhathi ebhale ngomhla ka14 ngoba bhale kulo ilanga lomhla ka14, wabhala ephawula ngodaba olwaluphume lokuqala nqa lapha ekhupha khona lolu daba, umfoka Hlongwa. Kwasho ukuthi ngangathanda ukuphawula kulo ngoba kwakuwudaba olwaphuma kanye nolweqhawekazi lami, usisi wami engimkhonzile kakhulu, ngoba phela uwusisi wethu uLady D. Siyamthanda kakhulu, sifunda okukhulu kuyena, and ngangafuni ukuthi le nkulumo iyami, umpendulo yami kumfoka Mahlobo igcine isidida kwasengazi ukuthi, ngoba phela wenza yena i comparison phakathi kwami no Lady D, into yenza ukuthi ngingathanda ukuphawula ngayo yikho kanye ke lokho, ukuthi ngangafuni ukuthi ngiyithathe lenkulumo ngoba bidinga umuntu, ibithinta umuntu engimhloniphayo kakhulu, futhi ke nangokwesigaba akusona namagalelo akhe, uLady D uyayideserve inhlonipho eqhamuka kumuntu ofana nami okwi-age yami, futhi ke nangokwesikhathi sokufika kwami emsakazweni. Ngangathanda ukuphawula ngaleso sikhathi. Uphinde wabhala ke futhi uMahlobo njengamanje, ngaleso sikhathi into ayisho ayiveza lapha yana kwaba ukuthi kusho ukuthi, ngoba phela echaza ukuthi ukusebenza laphayana emsakazweni, uyabona, ngokomuzwa wakhe kuyinto eyanele ukuthi ungakwazi ukuphila ngokusebenza emsakazweni. So ke kuyena ukuqala umsebenzi ofana nalona wabombuso uchaza kwasengazi ukuthi umsebenzi kimi noma owumphumela wokuthanda izinto eziphezulu. Uveza kanjalo uThulani Mahlobo lapha, useyifanisa leyanto namagundane nenyanga lezi namagundane nenyanga lezi zeyigubhu, ukuthi uma into uyibona ukuthi kanti ingakwazi ukukusebenzela, kungani ingakusebenzeli wedwa? Hawu, there is selfishness phela. Phela abanye asifani njengoba usibona emhlabeni, and kuyamangalisa ukuthi awubuzanga loyo mbuzo ngesikhathi ezinye inkampani ezinama shareholders amaningi, nezakhiwe nje ubukhulu bazo ngenxa ye contribution yama shareholders amaningi, ukuthi kungani bengazange bathathe lokho njengesifundo leso sishoyo samagundane nezigubhu lezi. Uyabona ke, uyabona ukuthi umfoka Mahlobo ukucabanga kwakhe kuvele ukuthi kwehlela ngezansi, and kuyahlupha uma ucabanga kuye kwehlela ngezansi, ngoba kugcina kwenza nokukhumbula futhi nakho kwehlele ngezansi. Uyabona, ubona ukuthi izinga lokucabanga liye lathi ukwehla, ngoba awukwazi ukuqhathanisa izinto ezingadingi ukuthi uyiqhathanise. Ubhalile futhi nakhona manje wathi abantu abasafisa ukungena ebhizinisini lika Buthelezi bangabuyi sebezoba cefezela futhi uma ngabe uButhelezi sebagilile. Awu, uyambona ke futhi ukuthi umfoka Mahlobo uma amehlo akhe ewaphonsa nje phesheya, ewaphonsa kwikusasa lale nkampani yabombuso, uyibona nje futhi inkampani eyehlulekile, uyibona kuyinkampani engenalo ikusasa. Nalapho futhi iphinde yamgila futhi lento yokucabanga, yezinga lokucabanga elivele lathanda ukuthi lehlele ngezansi, ngoba abangabonanga kanjalo abakucabanga kwabo kuye kwaphakama. Bathe mangabe ukucabanga kwabo kuphakama, babheka ukuthi bangangilekelela kanjani kulesi simo. Babuka, baphonsa amehlo abo ngaphesheya, bebheka ukuthi ikusasa likhona yini kuyona yonke lento engikhuluma ngayo. Uyabona ke, uma ngabe izinga lokucabanga kwakho liye lathi ukuphakama, likhumbuza nanokuhle futhi esike sakwenza ngaphambilini. Yingakho beye bakhumbula ukuthi iminyaka ngeminyaka sisebenze ukwenza impilo engcono yomunye umuntu. Bakhumbula base beqhathanisa kwi-analysis yabo, babheka ukuthi bekungenzeka yini kulesi sikhathi ukuthi emva kokuyinikela okungaka umuntu avela azoqhamuka eseqola abantu kulesi sikhathi. Kwacaca ukuthi izinga lokucabanga kwabo liye laphakama kakhulu, ukukhumbula kwabo kwaphakama kakhulu. Zaningi izinto abayikhumbulayo, bawaphonsa amehlo emuva lapho esiqhamuka khona, bawaphonsa amehlo phesheya lapho esibheke khona, balibona ikusasa elihle. And ngiyafisa uThulani lo mfo kaMahlo ukuthi uJesu engakabuyi empilweni yakhe. Kwenzeke njengandlela thile ukuthi alicabe ithambo lenkukhu yabombuso, whether ulithola e-restaurant noma ulithola emcimbini noma uyithola i-braai pack kwezinye zezitolo athenga kuzona egrocery yakhe. Kodwa ngiyafisa uNkulunkulu akwenze kube possible nje ukuthi ngelinye ilanga athi udla inyama yenkukhu, ayithele nje ethambeni, ayithole edla inyama eqhamuka kulo iplazi lethu, kwi-poultry farm yethu yabombuso. Iqiniso ukuthi akekho yomtshela, ingakho ngifisa ukuthi kube uNkulunkulu okwenza kube possible. Futhi kwasengazi ukuthi ngalolo suku angakhumbula ukuthi konje kwake kwaba nenkampani okwake kwathiwa abombuso poultry company, yena ngokwakhe ayirule out ukuthi ayisayuphinde ibonakala ikhiqiza inkukhu. Ngokwakhe ikusasa ulubona lingekho, ngokwakhe ubona kulokhu kuqhutshekiwe nje kukhalwa isililo lesesikhalwayo namhlanje. Ngiyakufisela, mfoka Mahlobo, ukuthi ekuphileni nje kwakho, ngoba sazoyifuya lezi inkukhu and ushilo, ngoba izethembiso kaNkuluNkulu kungawe izinkanyezi ezakhe izithembisa ziwe, qinisekile ukuthi uzoyibona inkukhu zethu njengoba uke wayibona ngaphambilini. Uma ngabe kukuthi awubanga nenhlanhla yokuyibona, ubabuza abanye abantu abayibonile inkukhu zethu, abangawa ababone inkukhu zethu zamaqanda, babone inkukhu zenyama, babona i-equipment yethu sifika nayo endaweni besihambela, siqinisekisa ukuthi leli business li possible. Injongo yethu ngalezo zikhathi kwakukhuthaza kakhulu abantu abamnyama ukuthi bathi opt for this poultry business in one way or the other. Kwakungaba inoma yiphi indlela umuntu ayengakwazi ukuthi akwenze lokho. Fiso sami ileso, mfoka Mahlobo. Kinene nonke ingane zakwethu eniye nasisekela nama nathi, ngicela ukunikeza isiqiniseko sokuthi kucaca bha phambili, siyalibona ikusasa elihle lale nkampani yethu nazo zonke ezinye inkampani zethu. Kahle kahle nisinikeza amandla nesibindi sokukwazi ukukhuluma ngabombuso kabanzi, ngokubanzi futhi kuzona zonke izinhla abombuso abafisa ukuthi basebenze kuzo, including humanitarian and philanthropy, ngoba inkampani yethu vele yakhelwe phezulu kwesisekelo sokwenza umehluko empilweni yomuntu. Kodwa ke sibonile ukuthi akuwona umsebenzi wethu noma sibizelwe to empower umuntu financially, lutho. Sekucacile lokho, sibizelwe nje only to change impilo yomuntu, of a destitute person, umuntu ngempela okuthiwa akathatha intweni. Sifike kwakhe njengoba sasenza, uma engenalo ikhaya simnikeza ikhaya, uma ngabe kuukuthi akanakho ukudla simnikeza ukudla. Inkampani zethu, uma kukhala intsha, ikhala imisebenzi ingekho, siqashe intsha kuwona wonke lama sectors esizobe siwaqala kulezi inkampani esinazo nesifisa ukuthi kube zinkampani la eNingizimu Afrika, esifisa ukuthi siqophe ngazo umlando nathi njengenkampani zabantu abamnyama. Esibabonile abanye abangaphambi kwethu bekwenza kube successful, and nabo akuzange kwabalula, akuzange kwabalula, kwakunzima. Kwakunekhathi lapho okwakuthi abayeke khona ukuthi abavele baliphonse ithawula. Kwaba khona abantu abaqhamukayo abafana nani abaye bababamba ngesandla, babaphakamisa ingalo zabo, babathandazela, babathandazisa, babakhumbuza ukuthi uNkulunkulu utheni. Enikwenze kimi, bafowethu, ngiyazi ukuthi mhlambe wena ungacabanga sengazi ukuthi uye waphonsa nje esivivaneni. Amazwi akho owabhalile lapha asho lukhulu kithini. Inkondlo, amaciko esiwabona ezibhala kulesi simo esikusona asho lukhulu kithina. Amavesi enisithumelela wona, enisikhumbuza, nicaphuna eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu utheni, kakhulukazi kumuntu uma ngabe suke esesimeni esifana nalesi, asho lukhulu kithina. So ke siyathanda ukusho namhlanje ukuthi uNkulunkulu makangayeki ukunibusisa, futhi ke kungabi namkhawulo ukunibusisa kwakhe, nikhule, nikhule. Kukho konke enikufisayo, kodwa kakhulu kunakho konke, ngelinye ilanga nigqaje ngenkampani yabombuso. Kungaba ngelinye ilanga ubona itruck yakhona ihamba emgwaqweni, kungaba ngelinye ilanga ubona i-advert yakhona on television, kungaba ngelinye ilanga uzwa i-advert yakhona noma ipromo yakhona emsakazweni, noma ubona i-billboard yakhona, kodwa uthi mangabe ulibona igama elithi abombuso, uvela uyikhombe uthi, "Leya nkampani nginesandla laphayana, nakuba niyayibona nginesandla laphayana." Utshele nezizukulwane zakho, ngisho ebudaleni bakho, bafowethu nodadewethu, bomama nobaba, ngisho izizukulwane zenu, niyitshele ukuthi siyayigqaja ngaleya nkampani, yavuswa yithi isimo siyisibi, edeliwe owayekade ewuyena owayehamba phambi kwayo, esedeliwe, kodwa samphakamisa. And ngiyanikeza isiqiniseko, indlela icacile, siyabona phambili. Kulobu busuku banamhlanje ngithi nje uThixo abe nani. Ngesonto elizayo, ngiyanikeza isiqiniseko, ngiyoyeka konke okunye, angiyuya ndawo, kuyobe kucacile nje bha. Ngiyacabanga ukuthi ngoba ningibona ngimnyamana nje namhlanje, ingenxa yokuthi ngilapha ngikhona and ukukhanya kwethu akukho right, ngoba sivele nje sama ngendlela, uhambo lulokhu luqhubeke njalo. Asikwazi ukulala kulesi sikhathi esikusona ngoba siyafisa ukuthi umsebenzi wethu ukwazi ukuba impumelelo. uNkulunkulu abe nani kulolu suku lanamhlanje, niphuphe kahle. Sohlangana futhi ngesonto elizayo ngo-6 o'clock ngolesithathu oluzayo. Ngiyanithanda kakhulu, ingane zakwethu, nginithanda ngendlela emangalisayo. Ngikwazi ukuthi indlela enginithanda ngakhona, ngiswele ngisho indlela yokusho ukuthi ngiyanithanda. Iyodwa nje ngiyonikhombisa ngayo ukuthi ngiyanithanda, ukuyenza yonke lento ibe impumelelo futhi esikhathini esifishane kakhulu. May the good Lord richly bless you.